Umuntu watholile time umuntu afuna ukuthutha lapha kwamoya. Darira. That's the motherfucking Dakota Snoop Dogg. Live. Darira. Le kwakho hayi la kwami. Ufuna ngwakho la. Athi nge 1.5. Papa, le moto yami ndendli yami. Hey, ngithenge 1.5. Hambe kunomuntu okuthengisela into ethatha imali yakho. Njalo. Phela nje uqolisa kanjani clean nokuclean. Basukele bazokubhora nje endlini yakho. Boss. Yeah, Momoya. Hey, boss man. How are you? Yeah, I'm good and you. Yeah, I'm good, but you have to speak English, plus you know, man. I'm speaking English now, man. Yeah. Yeah, hey. Manje uze lapho Thabo. Hey. Angazi. Hey, boss, une-message let's be Standard Bank. Kanti ufake imali? Yeah. Hey wena, yazi wena, ngithanda ngenhliziyo yakho ne? Hey, Lalela ke boss. Next month ayize emsebenzini. why? I-leave yami phela, uMarch leave yami. March. Yeah, sikuFebruary, anti-Valentine yafika nje. Usiphi wathini Valentine? Yabantu zabo Valentine angizazi. Manje boss yini Valentine? Hey, noma ngazazi more. Boss man, kodwa boss base ngifuna ukungihlalise lapho uzovisita man, nazi. Hey. Valentine kodwa. Yeah, yabona ngeValentine ngifuna nje ufake imali. Yazi malini? Malini? Noma nje ungafaka i3.5. Yo, moya wangulala ngilive. Oh, boss, boss. Uyazi payment yami is 5,000. Moya. Hey. Ngenzile nje dinner lapho uze nekhekhe lakho. Boss anidli khekhe. Ikhekhe lakho man. Libi ikhekhe lami. Hey man, umfazi wakho man. Boss man, ungangiphangiselisi lokuvuyaba kuhlaba ngempawu mina. Hey. Uze nomfazi wakhe ngenza idina ngeValentine. Respect me. Utshela uThabo naye. Uthi Thabo uyale kaze kuphi lemasababusini phela nawe unephathi. Eish. Okay. Yeah, mara ngizoza mina. Ngizomtshela naye. Yeah. Hey boss, yabo. Okay. Boss manje bheka, asikhulume indaba eziserious yabo. Uyakhuluma boss uchithela umfazi. Yabona ke boss, if wenza i-mistake namtshela umfazi wakhe, uyazi ukuthi uyenza. Hey, inkinga kodwa wena. Uyabona ke so ufanele wena ungenzela ama-chores. Yabo mfana lo bambiza ngoDumsana. Uyenze into. uDumsana bamshayise ngemoto lapha, umbona esibhedlela. Kuphambi kwami khona manje. Usesibhedlela uDumsana. Bona boss. Ngiyabona. Hey boss, hayi boss ke kulungile ke. Yeah. Yeah, ngizokhuluma nawe lithi. Okay, moya. Yeah. Kodwa send 3.5 angisho. Uyayisenda ngithi? Kodwa imali. Nini? Before Valentine. Ukuthi Valentine ngibale how many weeks left ngazi mara kodwa boss ke as long as uzoyiletha hayi. As long now ke uzoza nomfazi wakho. Mara ungiphangiselise, ungaphi ungiphangiselise. Ncese. Yeah. Sure. Boss labanjani lapha? Ungazi Malungu. wena apha makhika. Malungu ngithanga makaka, mina ngithanga makaka. Uyabona ke manje. Malungu uthanga midliso mina bengisidalele kamnandi. Uyaphuza wena. Bengidake iwakapai. Owakugcina manje ukuthuma. Umuntu nimali yazi lo boss lo nje. Hayi. Lela bamba ke. Amayini amakhekhe la? 2 rand. 2 rand. Thenga li 1.
Yabona ke manje. Okay. Ngiyotshela umama wakho phela ukuthi wena ungezwa wena ayi wena shana. Ngathi ngizothenga inja ngayo. Le mali le. Ayi le mali le ngathi ngizothenga amakhekhe futhi apho ngithenga nephaphi la. Enela futhi. Uma ngingifike. Manje labashana banamane ethelelani kokuthi hawo bayifukela. Baba, hamba. Uthi khandela. Mphaphi. Oh, hayi, my friend. Siyafuna change. Angizotshela ukuthi Zoyilande. Yo. Amele manyenzela. Bye bye. Kushanga lesina. Ha. Ubeka kahle noma. Ngiwadlela amakhekhe. Ngomletha yazuna. Bazona abantwana bonke nje babembe iqembu. Ampayana kodwa abantu abadala abafuni baba. Ngishanga shiwo. Hey wena. Wathulela amakhekhe. Wathini? Sombamba inkulu. Hayi bamba inkunzi. Ngibone ngabamba inkunzi. Amakhekhe wami ngisibo ngishaya shibo. Sengisela ngo-20 abantwana bazophasa mabane wona. Bayaqeda grade 12. Mina ngithembi wena sithi ubuye emakhaya so ayi. Ngabambeli zobona bazophasa. Awubona waphasa. Bantwana idlala. Uyabona khuluma uzobona uzokwenzani nawe. Yazi uyaphapha ngumlalo. Bantwana idlala iphase. Hayi inamahloni. Hey. Yenza njani? Inamahloni. Bantwana phasani lidleni. Bantwana idlala iphase. Ethi ngifunda into le. La kubhale ukuthi ingredients. Bale ukuthi inamahloni engeke zidlale kahle. Manje amakhekhe la inamahloni ayiphile lento Mina ngithenga 50 rand. 50. Wena bagroupi. Thatha into. Hamba uyibuyisele batshela ukuthi bagroupi. 50 rand man kunye Natali mina ngiyokuyisela. Uyithenge Natal kanti. 20 rand abantwana bazophasa uzoba abangaphasa ubuzwe la. Ukubonisa amabhodo wami. Udumisani safika lapha. Hey sponsor. Ushotsheza sibone. Awusitshela. Manje udumisani siza kubo. Wakupela isponsor kubo wathi ukubona ukuthi sizophila phansi komhlaba. Suke uwini. Ukubhela isibuni kanjani? Kanjani isibuni? Uthathe uthi like umuntu ophilayo isponsor dana wagubha ke wasifaka ukubona ukuthi sizophila phansi. Udumisani uzombophela yabona le nto yabona lapha. Ngimbophela khona ungamangali. Ngimbophe. Manje uthi manje into yakho le 20 rand. Cha ngithi umntwana ozongibethela khuleka. Lawa bazophasa lawa. Ngifuna ukucala indlela wami. Mangidla la ngibheka ukuthi azobaphasisa abantwana. If angiphasisi ngizobuyela straight in 1 hour. I'm coming. Lawa anyeke baphasa. Hayi azinto ezilimi. Yo malu. Wena thuma amakhekhe. Madoda kwenzakalani la? Hey, wethula. Kwenzakalani la? La ungathengi Natali. Ngizongijwayela kakhulu angimpama hlanga impama uphindele. Ngimbonela wadla. Uthene khona khophe manje ukuthi ayehlisa. Wena sikhindi. Angisiskindi sakho. Hlala phansi. Hlala phansi. Angisiskindi sakho. Asi! Ukenzeni lo?
Speech umethela umntwana manje. Makanyenza Hayi thula. Ses, umethela umntwana. Umbonile wadla amakhekhe umenza next. Wathenga nensayi. Manje usathenga. Yawena yabona manje ngiyosoda le ndaba le. Uhambe imali yami. Manje pregnant. Uzogijimisa ukuthole. Ha, umthetho wakho. Yo, life. Yeah, sure, boss. Yebo man. It's a combine. Ngiyazulana kune-party. Ish, yeah, man. Uyabona le party le yakhuluma ngitshela ngosuku lokuzala le ndodakazi yami. Yiyo ngitshela nomoya ukuthi aze. So manje angazi ukuthi uzovela yini or wenzani lapho. Nini, ngengazi. Ikusasa. Kusasa ngeke hayi. Kodwa Thabo uhlala unenkinga njalo mina nokuthi vele uze emsebenzini uhlala unenkinga. Yini Thabo inkinga yakho? Awuyenzi nange-Valentine. i-Valentine abantu babhizi man. Mengifika lapha kuwe. Ngidlala naye wrestling ungacomplain. Udlala nobani? Nendoda. Undoda kabani Thabo? Hayi indoda. Thabo uyabona uyadelela. Umfazi. Umfazi wami Thabo. Thabo ulala nomfazi wami. Thabo uyinto yenza vele. Hey. What's my ulala no Thabo wena? What's my? Hey. Yeke usimawe. Ngizomshaya usima. Hayi angisho usimama, ngisho indodakazi yakho. Phela man. Lothi uzoba nephatha ngisho. Man, yazi Thabo mafuna ukubalungela nomndeni nomfuna ukushada ukhipha inkomo eziwu42. Maqedwe lapho uzokhipha imali yokushada. Hawu angidakelwa wena enhleke. Yabona nje ke Thabo into esihlola sila mina nawe. Yasekela ukulwa le. Indodakazi yakho ngizodlala naye wrestling. Kuphi? Phuma umntwana omhlophe. Hayibo Thabo. Yeah. Hayi lalela ke Thabo uthi yosethe ezinye izinto ngizokuye ngikhulume nawe. Ubulisa usimawu uthe hello baby. Thabo yazibona? Ngiyakhala. Hey wena, sharp. Yo, hey.